Ngiyabonga kakhulu kwi-Durban Network ngokunginikeza ithuba lokuthi ngixoxisane nayo. Coming to iKhaba Cup, siwu-Hollywood Bets sithe asisondele. This is the biggest tournament ekhona, like KZN. This is the biggest tournament ekhona iNingizimu Afrika yonke jikelele. I think it's been proven. Mawubheka ukuthi over 40 ama-players asuka la kule tournament yakhe uBaba Manqoba Mkhize ayongena straight to iPSL. So ngijabula kakhulu njalo uma ngabe ngizozala kwiKhaba Cup. Kubaluleke kakhulu zokhumula ukuthi nawo ama-legends bakhona abantu abawa-inspire at the time engakafiki leli zinga lelahamba azafika kulona. So nawo mangabe eselapha phezulu kunabantu ababajabulelayo abasakhula abafisa ukufana nabo. So mabebuya bona bezogive back to umphakathi bayabakhuthaza abanye abantu njobona nje inqwaba yabadlali abaningi beqhamuka kula ama-tournament ukuthi asuke phethwe ama-legends. So as a Hollywood Bets, we are the original storytellers of the game because ithina kuphela ozosithola sisemazingeni aphansi, ithina kuphela ozosithola la abadlali abaphekwa khona before umhlaba wonke ubabone. So kubaluleke kakhulu kuba khona kwa Hollywood Bets, and ngiyajabula nami ukuzibona ngi-associated ne-brand efana ne-Hollywood Bets ukuthi inikeza abantu ithuba. Mawukhumbula kahle thina sikhulele emakhaya amathuba akanje ayengekho thina sisakhula, hence kwasithatha isikhathi ukuthi sizame ukungena ebholeni but sagcina singafinyelelanga. So kuyajabulisa manje ukubona abadlali abasasebancane bengena early ebholeni due to inkampani efana no-Hollywood Bets ngokuxhasa ibhola elisemazingeni aphansi. Mfethu, indaba ye-squad njengakusho ukuthi there were mixed emotions. Nge-final team eselectiwe ehambile but sizobaseka, sinalo futhi ithemba lokuthi bazokwenza kahle kuyo indebe yomhlaba. Mawukhumbula kahle, it's been 16 years lokhu sagcina uqualifya sila ekhaya as ama-host. So siyafisa ukubabona benza kahle, siyafisa futhi ukubabona nakuyi-World Cup elandelayo beya kube yinto ezoba enjoyable because we've seen ama-players eqhamuka la eNingizimu Afrika. If you look at ama-players afana no-TLB uMbokazi uphesheya manje, aboPuso Dithejane baphesheya. So ibhola lethu liyaqala manje ligaina i-recognition nako-South America. So ngibafisela nje okuhle kodwa iBafana Bafana. Khona kuzoba nzima ngeke ngiqamba amanga because mawubheka ukuthi we are playing against all odds. IMexico njengoba isekhaya, it is very important ukuwina i-opening game as a host nation, and iCanada nayo izofuna ukuwina opening game yayo, i-USA nayo izofuna ukuwina opening game yayo. So nathi nje sibe sebhadini ukuthi kuthiwa yithi esiqala neMexico. If mhlambe sithole ku-game number 2 or 3 mhlambe kukhona engathi hayi ithemba likhulu. Lona ithemba likhona because ibhola kungenzeka noma yini. Makhumbula kahle iQatar yathi host la yangenza kahle. So it's not guaranteed ukuthi each and every season i-host izothi my host le yenze kahle. So ithemba lona likhona against Mexico. Singazama sibone ukuthi sibuya noma mhlambe ne-draw, but South Korea ibona abantu abadlala i-open game ukuthi ne-belief yokuthi hayi labo sojahana nabo because ngeke baze bahlale emuva. Abantu abangiwarisha kakhulu ukuthi abanye abantu abababoni i-Czech Republic ikora ngama-set piece, they rely on ama-set piece because banabadlala abade, thina asinabo abadlala abane-height, yabo. Kuyaye kufanele size sibize i-striker mhlawumbe sifana noMahopa sizodefenda mangabe kunama-set piece okuthi adlalwa against thina. So ibona abantu abangiwarisha kakhulu, but other than that ngiyacabanga ukuthi sinayo i-team engakhompyutha. If you look at the pool of squad esinayo, Pirates just won i-treble, Sundowns just won i-CAF Champions League. Abadlali labo ukuthi bathathwe based on amagalelo abo, so ithemba lona nginalo. Mamelodi Sundowns second star, ngiyayibongela kakhulu Mamelodi Sundowns. Isebenzile, I think they've proven ukuthi anything is possible ebholeni. Noma ungaqala late kodwa mangabe u-investor ebholeni, u-investor kubadlali. Mamelodi Sundowns, they've been buying quality players and they have a pool of squad okuthi ine competition nayo amongst themselves, and logo kuyayisiza i-team ukuthi mayiya ngaphandle yazi ukuthi iya-compete. So Mamelodi Sundowns sebenza kakhulu, ngiyayibongela. After 14 seasons, babuya bayiwina again, bayiwina in style because bayiwine as i-treble, i-league plus ama-cup ayi-2. So it shows ukuthi manje asabhekanga iqembu elilodwa mhlawumbe lifane Mamelodi Sundowns ukuthi lizodominate iminyaka neminyaka elandelana. Iyaphakama i-Orlando Pirates, isikhukhune siyaphakama. Remember isikhukhune, they've been finishing ku-top 5 for the past 3 seasons. Mawubheka ama-team afana no-Durban City ithe promotwa yawina i-cup, from there yazama by all means ukuthi ihlale ku-top 8. Bheka ama-team afana no-Golden Arrows ayaphusha, coach Manqoba Mnqithi uyiphushile i-team. Mawubheka amaZulu, iqembu lakhona la ekhaya lidlala ngey'ntwana ey'ncane, u-Atazwane wenza sure ukuthi uyapheka. So I think we are in for ama-season awu 3 alandelayo ukuthi sizobona mhlawumbe 3 different league winners noma i-Orlando Pirates izoyidefenda. I-challenge njengamanje ikuyona i-Orlando Pirates because they need to defend i-league le abayithathile, and on top of that bathathe namanye ama-trophy ukuthi bazofuna ukuthi baphinde futhi bawadefende. So i-league yethu isazoba mnandi kakhulu.